Ngakho ungakwazi ukukhokhela imoto ebiza malini. Ngaphandle kwezinkokhelo zakho zanyanga zonke, kukho futhi nezindleko zemoto ezifana nopetroli, umshwalensi, ukuphathwa kwemoto, izinkokhelo zemgwaqo, futhi ngezinye izikhathi ukulungiswa kwezimo eziphuthumayo okufanele kuhlanganiswe kusabelo-mali sakho. Ekupheleni kosuku, imoto yakho ibiza ngaphezulu kwentengo yayo, futhi lokho kuthinta lokho okwazi ukukhokhela nyanga zonke. Izindleko zakho zemoto akufanele zibe ngaphezulu kuka-20% womholo wakho ohamba nawo ngenyanga. Nasi isibonelo, ake sithi umholo wakho ohamba nayo ekhaya ngu-R10,000. 20% walokho ngu-R2,000. Kufanele uvumele uhafu walokho abe wezinye izindleko zakho zemoto, njengokusebenzisa kwakho ipetroli, masithi u-R400. Umshwalensi wakho, masithi u-R300. Ezinye izindleko, masithi u-R300, bese uzosala nobuningi benkokhelo yemoto engu-R1,000. Manje ngoba usuyazi lokho ongakwazi ukukhokhela nganyanga zonke, ungabala inani lemoto ongakwazi ukumelana nalo usebenzisa isibali esikwi-inthanethi. Kanjalo, ungakwazi ukuthi ungabheka imoto ebiza malini.